Kana wethu sila workshop namhlanje sihlangana nensizwa la ethi idayisa usibushe bushe noDumba Sibumbu. Ngane wethu siyakubingelela. Hayi siyaphila sibingelele wonke umphakathi waseThekwini waseKZN wonkana sibingelele wonke nasemahostela wonke wonkana. Mfethu mhlamba asiqale nje ngawe ukuthi insizwa yobani ke isuka kuphi nendawo. Okay, lo nikhuluma naye ke usanele wakamthimkhulu endaweni yaseMthunzini ngaphansi kwenkosi uZulu. La sithola ukuthi nje eMthunzini inkantolo ngilapha obanjeni ngokuhlala kodwa ngokuhlala sengimningi lapha eThekwini. Ngana kwethu siyakubona la ukuthi uphethe la kwisikhwameni sakho uphetheni la. Lana esikhwameni sami lesi. Ngiphethe induku zamehlukahlukene la ngiphethe isibushebushe esiwuphawuda la ngisibushebushe. Siyalekelela emadodeni siyalekelela kubantu besifazane. Kubantu besifazane ke silungisa lapha yana ekhekheni lapho uthi ikhekhe hleze limnandi umuntu wesifazane engaphumi kwezinye indawo ehleze nelisa indoda yakhe ngendlela efanele. Ngalana ehlangothini labantu besilisa lo powder wami lo uyalekelela futhi kubantu besilisa ukuthi imthambo yenduku ikwazi ukuphakama kahle imizo babamkhulu ingawe. Wona ke awumubi awubabi nje ngawucobhoza nginikhombise. Ngineminyaka eminingi ke ngidayisa lesibushebushe bengidayisa kakhulu ezitimeleni ezisuka kaMashu nezeStenga. Inqala izinto edala ukuthi ke sengumuntu ke osegijima ngaphandle ko workshop ngihambela wonke amadolobha. Isimo sokuthi wathi uprice akusafunekekile ukuthi sidayise kephi ezitimeleni. Kodwa ke semtingi kama hostela ayaqhubeka izinsizwa ezihlala ema-hostel nezihlala emalokitshi ziyangisupporta ziyangilandela la ngisuke ngikhona ko workshop nako Pinetown yonke indawo. Mfethu wena ke njoba uphethe lempahla oyiphethe ngibone ufuthi ukukhona nokunye ngathi iyagcotshwa okwani lo. uDumba Sibumbu ke lona. Kanti khona ngempela le nhlele ngilizwa legama kodwa. uDumba Sibumbu impela la nako uDumba Sibumbu bafowethu ukhona impela iwona lona uDumba Sibumbu wami lona. Unamandla kakhulu mawukuthi intombi isidla imali. Uyithathile wayisa kowimbadla imali isisuka lapho isiya requesta wena njengejongo awusahlafunanga lutho. Kodwa ubugqoke kahle uyijongo uncomekile kahle ichazekile kodwa uyikhiphile nemali ngoba phela ngamajongo umuntu wesifazane uyaphiwa imali. Engayithandi ke lento yokuthi ethi umuntu wesilisa mina ngimuphi umuntu wesifazane uyaphiwa yena imali. Kodwa okuhlungu ke ngale yakosise ohlangothini babuye bengafuni ke manje ukusikisa. uDumba Sibumbu wami ke lo ulekelela njoba nguvalela nje kuyinto ecayi kakhulu ungafana ushawa umoya ngoba kwavuleka lesitsha ngiphathi naseTexini. Hawu bonke ngisho noma kuthiwa kunogogo phakathi bayithola nje impela amabele eme njengawetjongosi. So ilona ke leli bhodlela lami kuDumba Sibumbu lo uyadlama ngalendlela eyisimanga. Umuntu onebusiness umuntu onama Uber uyasiza lo Dumba Sibumbu kodwa ungabi kumandla uma udriver wekulezi zinto zokuthutha ngokubathinta abesifazane ukulekelela emphantweni wakho ukuthi abantu bekwazi ukugibela emotweni zakho nawe ukwazi ukurequestwa nawe uma uhamba ngethekisi uround elokishini uma uphakamisa isandla ukhomba itheku beza abantu kuwe shuthi kahle lo Dumba Sibumbu uphinde uyadonsa futhi uma ugcobile nje uphakathi nendawo ubona impela nje intokazi ngisho noma usemidlalweni ziqalaza wena unamandla. Mfethu kunabantu nje abahleli bezwa nje ngegama kuphela mfethu ukuthi kunento ekuthiwa uDumba Sibumbu. Ngokwakho usebenza kanjani uyamthinta umuntu uyamthoba uyaqaba lapha uyawukhulumisa ugcobe masugcoba nasemashiyeni. And then futhi lo wami uphinde ube isibambelelo mokuthi uyambona umama uthanda ukuyaluza ufuna ukuthi leli thusi lakho leli lizwe wena wedwa uyawugcoba lana ngaphambili esagileni sakho. Awuyisebenzisi ikhondom ke la uma uzothinta lo owesifazane. Uzwa wena uzwa kumnandi omunye umuntu akamuzwa. Unamandla ngalendlela eyisimanga. Mfethu kubantu ke abasuke befuna ke ukuthola mfethu utholakala kephi inamba nazo ama social media nawo. Ngiyatholakala njengamanje ngitholakala inamba yami ya WhatsApp and then iyafoneleka futhi. Awusikhiphele yona umuntu ngenankinga ukuze insizwa sekuthini.
Hayi inamba yami ithi 0774 20 30 71 0774 20 30 71. Meze ngibongela ke insizwa zethi ngiphethe kule yamadoda sithi isidabula mdidi bosala bethu ngabanini alithi bathi Mthondo mnandi bathi Mthondo uyaphilisa. Uyena ke bafethu simencemence lo bafethu. Ngithe insizwa nje zasema hostela zesondela impela kuleli ikhasi leli bafethu ziyoyibona inqubela phambili zisizakale nakhona. So emgaqweni imvamisa uvamise ukuba ngakephi eThekwini Pinetown manje ngaleni ePark eworkshop ngiyaba ePark lapha eworkshop ngiphinde ngibe kephi nala ilikhwa lapha eduze komnyango eworkshop ngiphatha zonke induku khona naneyiwasho kwezokugeza bafethu zokususa amathunzi amnyama zona seyiphelile ke ngiphinde ngibe sePinetown futhi ilikhwa le entsha yaka Spa phambi komnyango maqondana naserank ngiyatholakala nakhona kodwa nje siyabhuka ke bafethu ungithinta kiyo le number ethi 0774 20 30 71. Buthi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sibonge kakhulu sibonge kakhulu. Insizwa sinyakaza insizwa phethe umsebenzi omkhulu kabi insizwa sivele ukuze sikwazi ukuthi sithokoze.